Inazo incwadi zokulanda abantu abanamashalo. Elanda visit. Eleke. Angas. Ngoba ngida visit ukuthi uyamzwisa nokukhulu kodwa nje elanda visit. Amen. Noma ngalibuya uyihepe dombhede adane papa masithoshi. Elanda visit. Noma ngahlala emotweni. Noma ngahlala emotweni. Noma ngangena phansi kombhede la dansa phansi. Ngicela abafowethu ngoba fanele umuntu la ahambe kumayile lelibheke. Ngathi niyabona nje. Insizwa zobumbano. Insizwa nje. Usha lonyasi niyabona lapha ethombeni. Angikho kodwa mina. Kodwa usikhosana nje ayisikhosana nawe. Waphambili. Uye phambili nje. Okuphakathi kwanda bezitha konke. Ezimnandi balela abantwana. Hayi. Sabo. Nkosazana ilekuma abashuthi. Masinyane sidlula tabele phambili. Sibalelini. Kuphele. Oh. Yeah. Amen. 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 Lapha sangwengile bengisalindele ukubizwa ilisitadayo sosikhosana. Sebangaqhubeka abangcwele. Sebangaqhubeka abangcwele. Abantu sifona nontindana.
besithinta uthando lesilibona baba umfundisi mayijabule kanje futhi kuhle kuthiwa ke nobaba umfundisi akahambi yedwa ubuco buhle kuhamba ngambili ngiyakhuleka kuba ukuthi undabe uma uNdlunkulu angike nje eduze ngoba kundabe ezithu simuthi fahla ngento ezimnandi sabafana bese nishuthe abafana bashutha yacela uma uNdlunkulu angazi ngiyakhuleka kuba simsondele nje ukuthi athole isipho sakhe bashutha ukuthi undaba ezitha wethu unempambuzi phela yes yabona kugcwele isipho sikaNdlunkulu asilunge lapho sondela noma mhlawumbe ngezundla isikhathi eside kodwa nje ngicela kuvele bakithi usithulele undaba ezithi ukuthi ukhona Nice to be here. Ngiyajabula nje ukuthi umyala mhlambe kube sokhona namanye amakhosi esinawo esontweni abagcotshwa bonke thiwe inkosi yagqokiswa akwazi ukuthi makuyisikhumbuzo lamavisa nje apha mangindaba ezithi asikwazi ukwenza ebuhleni ngoba indaba ethu manje sebeyithi kodwa ke mhlawumbe akuthini ukhona bakumfundisi amen angisho ukuthi ngithini ngelinye ilanga ngithi ngenzela umkhulu umsebenzi ngakhetha yena yedwa angishumayeli ngiyaxoxa umshumayeli ungema woza kimi shumayeli ungema sibe nobaba umshumayeli Umcimbi umbelasi oyisihambeli sethu njengokubona nje ayizindaba enkulu semhloneni yeah ngicabanga ukuthi niyabona nje bafowethu niyabona ngizocela ukuthi mhlambe kube obaba ababili laba abazothi nqambo babonke ngoba ubaba umshumelo ekhaya uzosigoqela sisiqidileyo umsebenzi amen mhlambe bethi nje mawo yedwa kodwa sifuna zokulibuza lolo thando yeka bambe hayi bafowethu haya masabe kwelangeni kwaze kwamnandi by Nazareth kwaze kwamnandi by Nazareth shine ngamana sona onyaze shine ngamana sonyaze shine umnandi ubalapha umnandi ubalapha bakhonza abahle ngingwakuzwa isibongo ithempeli iphilani yodumo emkhazi edume ngeyinto ezisha uthi umshumayeli baba umshumayeli ungena phasi engodweni kubo kamaskandi okunomaskandi ngakina ngithi cha siyabonga bandla lihle uNkulunkulu unyazi bezulu
engathi angabusisa nina abese kusakusho amathambo asemakhaya emakini adlele phansi usulomhlaba ngezinto enisenzele zona. Inkosi nibusise. Woza mpondolo kutsheleka. Ayikhali. Umfundisi abashumeli nebandla lonke nabakhokheli egameni lenkosi unyazi lezulu nginabahloli ngesawa futhi bengalindele ngaze ngathuka inkosi yami. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu uShembe unyazi lezulu lunibusise lunandisele lapho enithathe khona kwami. Inkosi nibusise. Afika ngathola nokukeleka usindisweni. Kodwa ke mhlambe ke singakaseki ngicabanga ukuthi ngiyakubuyisela kusokhaya. Babashaya yabo. Aphethe masisimanje. Athi nqa. I do not discriminate anybody. Sonke kubasina
Ukubuka mpela. Khulu icela ukubonga kulo mkhandlu ozenesibusiso khona nenkosi khona labayiphekezele kukhona noNdlunkulu involved indeed ukuthi nabakithi